Someone. Hey, bes. Ayicela ndoda usikuyo khona amadoda afikile azobuza ukuthi mawudlale ilotho awukwazi nokuthatha iloan. Uzoyikhokha mawusuwini ilotho. Sizoyiwina sidlalile manje lokuthiwa funeka i-bank statement ya 3 months so thina sesizodlala ilotho ka 3 months odlala ilotho sodlala ka bese siza la sizokoleta 2000 yabo nje mayisikhokhile ilotho bese siyabuya ke sokhokha. We are why you are customer. How we here to ask about serious things. We have a business. We have a business. We play lotto. We play lotto. We come here and pay after. And we are comedians. We are comedians. No, we don't drink. We don't drink beer. We don't drink. We drink wine. We only drink wine. It's under. So that's 100 rand a pound. Buka small one ngeke sisebenze bese ukuthi bethu ikhona into zelotho nje so lezi zinto zelotho nini sho kumele ngiyobhalisela iqolo ngakwazi shothi kahle mawukuthi umuntu ohola iqolo wazi ukuthatha ilona shothi ingane efike izothatha ilona usengasiyena umuntu umuntu omdala uthatha phi imali ngoba imali engane leyo shothi mina ngakwazi ukuthatha ikhadi lengane shothi mina ngakwazi ukuthatha ingane phela eqoletana kanjani manje ngamazi ngobani mayengekho eseJozi futhi 100 rand sinengane dinga 200 nali ikhadi nayi ufuna ukuthenga amaphapha nayi ingane sidinga ubisi ingane lambile yakhaya okay so buya mase nicabange kahle so buyana sazohlala sibuya njalo sobuza isiphindi lot cabanga siwakhohliwe bese ukuphatha kusasa hayi lot we always sober always normal this is so alright ke mama okay unothaka sebephuma kanje siyahamba ngithi bese no siyabonga Mpungose nje manje yabo